Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu-ke namhlanje siwumdlalo wokubhala nokupela amagama. Niyakhumbula-ke bafundi ukuthi ngasho ngathi asibe nalezi ziqephu esikwaziyo ukuthi sibhale ngazo, sipele ngazo amagama olimi lwesiZulu. Emdlalweni wethu-ke namhlanje sizosebenzisa umsindo othi nd kanye nomsindo othi nc. Ake sifundeke lamagama bafundi akhona lapha. Igama lethu lokuqala lithi ibha m ishi. Ake ukhetheke lapha mfundi ukuthi uzofaka muphi umsindo, uzofaka unc noma uzofaka undi ukuze leli gama lifundeke libe igama elinomqondo. Ngiyathemba ke senibhalile bafundi igama umsindo ke esiwufakayo lapha uthi nd bese siyalifunda ke igama lethu lithi ibhandishi ibhandishi igama lethu lesibili lithi ka n ane asibhekeke futhi bafundi ukuthi sifaka muphi umsindo lapha sifaka unc noma sifaka und lapha esikhaleni lesi Bhala-ke mfundi lapho encwadini yakho ukuthi ukhetha muphi umsindo phakathi kuka-nc no-nd. Yebo-ke bafundi, umsindo wethu esiwufakayo-ke uthi nc. Bese siyalifunda-ke igama lethu lithi kancane, kancane. Igama lethu elilandelayo lithi ikha m a. Asikhetheke futhi bafundi phakathi kwale misindo yethu emibili unc nond ukuthi imuphi esizowufaka kulesi sikhala ukuze igama lethu lifundeke libe nomqondo. Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Ehhe. Umsindo ke esiwufakayo lapha uthi nd. Bese ke siyafunda ke igama lethu lithi ikhanda. Ikhanda. Igama lethu elilandelayo lithi lo m oloza. Asibheke ke futhi bafundi sikhethe phakathi kwale misindo yethu emibili ukuthi sizofaka muphi unc noma sifaka und. Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Ehhe. Umsindo ke esiwufakayo lapha uthi nd. Bese siyalifunda ke igama elithi londoloza londoloza igama lethu elilandelayo lithi iya m ela nakhona ke futhi siyakhetha phakathi kwale misindo emibili bafundi ukuthi sifaka ubani sifaka unc noma und kulesi sikhala Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Yebo, umsindo esiwufakayo uthi nc. Bese siyalifunda-ke igama lithi iyancela. Iyancela. Igama lethu elilandelayo bafundi lithi i n uku. Sesiyakhetha-ke futhi phakathi kwale misindo yethu emibili unc no-nd ukuthi imuphi esizowufaka kulesi sikhala ukuze igama lethu lizwakale kahle. Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Ehhe. Umsindo ke wethu esiwufakayo kulesi sikhala uthi nd. Bese siyalifunda-ke igama lethu lithi induku. Induku. Igama lethu elilandelayo bafundi lithi umsi m o. Siyakhetha ke futhi phakathi kwale msindo yethu emibili unc nond ukuthi yimuphi esizowufaka lapha kulesi sikhala ukuze igama lethu lifundeke libe nomqondo. Bhala-ke encwadini yakho mfundi. Umsindo ke esizowufaka uthi nd. Bese siyalifunda ke igama lethu lithi umsindo. Umsindo. Igama lethu elilandelayo lithi ezimu m u. Siyabheka ke futhi bafundi lapha emsindweni yethu lena unc nond ukuthi iwuphi esizowukhetha siwufake la ukuze igama lethu likhulume kahle lizwakale. Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Umsindo-ke esiwukhethayo siwufake lapha esikhaleni uthi nc. Bese siyalifunda-ke igama lethu lithi ezimuncu. Ezimuncu. Igama lethu elilandelayo lithi m iphisa. Siyakhetha ke futhi lapha bafundi kule msindo yethu emibili unc nond ukuthi imuphi esizowufaka lapha kulesi sikhala ukuze igama lethu likhulume lizwakale. Bhala-ke mfundi encwadini yakho umsindo esizowufaka lapha kuleli gama. Umsindo ke esiwufakayo uthi nc. Bese siyalifunda ke igama lethu elithi nciphisa. Nciphisa. Igama lethu ke lokugcina lithi e n ishini. Siyakhetha ke futhi phakathi kwale misindo yethu emibili unc nond ukuthi imuphi esizowufaka lapha kulesi sikhala ukuze igama lethu lifundeke lizwakale libe nomqondo. Bhala-ke mfundi encwadini yakho. Umsindo ke esizowufaka lapha ilona othi nd. Sesiyalifunda ke igama lethu lithi endishini. Endishini. Siphela lapho-ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje esiwumdlalo bafundi. Nisale kahle, sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.